Kunenkulumo eyaye ithi intombazane ezele ayinavilo. Ngiyakubuka-ke ukuthi uyazi ukuthi abantu besifazane leya nkulumo baye beyihlaziye kabi, benze kube ngazuthi inhlamba noma benze ngathi basuke bedelelwa. Kahle hle uma kusuke kukhulunywa ngokuthi into ayinavilo, kusuke kukhulunywa ngokuthi leyo nto iningi kakhulu, ixhaphakile kahle kahle, iningi kuze kweqe. Into once yaningi nje, into uma-ke yaningi kwaze kweqa, leyo nto leyo iyehla vele iveli yayo ngoba vele wonke umuntu usuke engasenandaba nayo ngoba kusuke kulula ukuyithola futhi iningi. Manje uma kusuke kuzovela inkulumo yokuthi umuntu wesifazane ozele akanavilo, bathathe bona benze ngazuthi basuke bethukwa, kusuke kuyinhlamba. Uma suke-ke sithi awunavilo umuntu wesifazane nje ozele, kusuke sichaza ukuthi ayisekho into esiyigugu ngawe. Usuwumuntu nje, njengokuthi kulula vele ukuthola umuntu ozele kahle kahle u-90% abantu besifazane vele bazele emhlabeni. Wena ayisekho into osuyigugu ngayo noma osuyisimanga ngayo. Ngisho ngathiwa umuntu uyakuyeka wena vele uzomthola omunye. Kahle hle ngisho ngathiwa uhlangana nayiphi umuntu wesifazane noma intombazane uyayishela, uyazi ukuthi amathuba amaningi awo ukuthi vele izele. Kodwa ngesikhathi ingazele kuye kube yivelu lokho ngoba isuke isesimeni esiyimvela kancane, okungavamisile ukuthi umuntu aqondane naso. Ingakho-ke sithi intombazane isuke ingakazali isuke inevelu ngoba isuke iseyigugu, isuke iseyinto eseyimvela kancane engatholakali kalula. Kodwa into once iyatholakala kalula noma yaningi, leyo nto leyo iyehla iveli yayo. Ngithi-ke ngiqondise le nkulumo yokuthi makuthiwa owesifazane ozele akanaveli isuke isho ukuthini. Ngempela into once yaningi nje yaxhaphaka, iveli yayo ayibisababikho. Ningayihlaziyi-ke kabi lento lena ngicabanga ukuthi mhlampe usuke uthukwa. Cha, usuke ungathukwa, kusuke kuvezwa nje ukuthi njengoba usuku leso sigaba nje sokuthi uyintombazane ezele, ayisekho into esingaphuthunywa kuwo, ayisekho into esiyigugu ngawe.